Ashe okoniwe public kuyolungiswa public, okoniwe enkundleni zokuxhumana kuyolungiswa khona futhi. Akunabhara ezoncengwa la. Wena quality wena nesishwapha wena. La wena Qhosha wena nombuso ubuvukela. Angifuni lentweni lo ukuthi maneza lama clip nyaneni lawa. Bese nilinganisa ngama security. Example yeni kuba ama security engathi wona wana sithunzi. Abafowethu laba bayasebenza nabo. Bavuka emsebenzini. Futhi bawulandela umaskani baningama security engimazi yona amalandela umaskani. So mthana ukubaphaphela ke. Anilihanise ngokunye. Anilihanise ngogogo benu. Hayi ama security. Angifuni lonto leyo ngayivala. Ngubhekeni mina. Ha, nongavumi uyozavuma ukuthi ngubhekeni. Ngiyacula ngapha ngubhekeni. Ngiyasazi isikhundla sami mina. Anginankinga futhi. Anginankinga nje. Angifani nabantu abobiza ngominister. Umuntu akazi nokuthi minister yini nje oqala nje minister yini minister. Akazi. Abanye bathu ba deputy mina ngubhekeni mina. Ayazi into engizelela mina. No angithandi yozangithanda. Ngiyanikhuza ke abafana gcina nci.